Kanza kwethu, sanibonani. Anginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Media Production. Okubingelelayo umxolisi ufana kaDlomoza laphansi le enkandla amahlathi amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel, cela ungenzele iqiniso ngokuthi uchofa subscribe, maqeda ubuka le video, show like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba ke namhlanje. Kanza kwethu, maningi amashini nengenzi, maningi amarathatha enzakalayo kwi-stage sethu esithandayo uKhozi FM. Emva kokuthi ke sihlukanisa unyaka ngengoma kaKhuzani ethi umjolo lowo ihamba noluve mhla ka-31 December 2023. Kwenzakalani na? uKhuzani wasolwa ngokuba esemathandweni kanye ke nomphathi stage okuMrs Bongingcobo. Kuthiwa uKhuzani akumele ukuthi ebekhona kwi-top 10. Ingoma kaKhuzani iyazivotela, ingoma kaKhuzani iyikho konke lokhuya. Kwase kuthiwa ke vele kufanele ngoba uKhuzani usemathandweni nomphathi stage weKhozi FM uMrs Bongingcobo. Emva kwazo zonke ke izinkulumo ke bezikhona nezinsolo ebezenziwa ke abantu, iSABC okuyiyona ephethe uKhozi FM, okuyiyona ephethe iziteshi eziningi kakhulu zalapha eMzansi Afrika, ibeke isithatha isinqumo ke sokuthi ke imphenye ke lo Miss Bongingcobo yenze njani na iSABC. Ihambile yaya kuKhozi FM, yafike yacela uMrs Bongingcobo yathi nkosazana awusiphumele ngaphandle usilinde nje la eminyango, sisafuna ke ukuba nemeeting nabasakazi bakho, nabasebenzi bakho, nabaproducer bakho, nabantu abaqashwe nguwena. Babeke sebehlala phansi ke iSABC ibeke isiphosa umbuzo wokuqala yathi i-song of the year niyayeke nikhethe kanjani? Ingwevuke zakhona zibe sezisho ukuthi kuyaye kubhekwe ukuthi ke ingoma iphume nini. Akumele iphume usudlulile uOctober. Ingoma kaKhuzani iphume nini na? Iphume usudlulile uOctober, iphume ngawo uOctober usuyophela futhi nakhona. Okwesibili ke kwase kuthiwa ke umsakazi nomsakazi kanye noproducer wakhona kumele bathathe ingoma eyodwa esidlalwe kakhulu ohlelweni labo. Ingoma kaKhuzani alukho nololodwa uhlelo ebikade ke esidlalwe kakhulu kulona kuKhozi FM, njengoba ke sesibone sikhona ke lapha ku-top 10 uKhozi FM. Bese kuthiwa ke stage sokugcina ngci sokuthatha ingoma ke ukuthi ake singangena ke manje kubeke sekubalwa ke ama votes abantu. Akuvele nje kubala ama votes ukuthi hawo ngoba le ngoma ina ama votes amaningi asithatheni sifake ku top 10. Cha, kuyabhekwa ukuthi ngoba le ngoma ina ama votes amaningi kangaka nje ukhona yini umsakazo ekhethile njengengoma esidlale kakhulu kuhlelo lwakhe. Mangabe ukuthi kukhona oyikhethile kanti futhi nama votes amaningi iyathathwa. Ukuthi nama votes amaningi angekho ethathile, cho ayingeni isidalo. Ubeke sekuvela ukuthi ke siwela ngo2018 njengoba kwaqala ke uMrs Bongingcobo ngawo 2018 as ilokhuzana as umphathi ke woKhozi FM. Kube sekuvela ukuthi ke le procedure ke yokukhetha ingoma yayekwa, kwaba uyena akubhekana nakho ukuthi ingoma ikhethwa kanjani. Futhi nje mayithanda le ngoma ke uyayikhetha, mayithanda le ngoma uyayikhetha, mayingayithandi le akayikhethi. Hawu kanjani na? Kwabuzwa ukuthi hawu Zanda Mthembu, ngoba wena nje sakubeka ukuthi wena ozobhekana ke nokukhethwa kwengoma ezohlukanisa unyaka neprocedure yakhona. Uthula uthini ke wena kulolu daba? Wathi uZanda Mthembu, cha umphathi ke wethu ke okuMrs ke Bongingcobo, uma ngabe sekuyisikhathi ukuthi mina ngithatheke izandla, ngithathe izintambo ngibhekana nomsebenzi wami, ubethane angivalele ngaphandle, athi yena uzobhekana nawo ke lo msebenzi. Abasebenzi ke abaningi ke bawo ke uKhozi FM babe sebeveza ukuthi ke le ngoma umjolo lowo ibingafanelwe ukungena kwi top 10. Hayi ngoba bengayithandi, hayi ngoba bengamthandi umculi oyiculayo, kodwa ke ibingenayo eplay kanti futhi ke ibingenawo ke u3 months iphumile. Kubeke sekuthatha isinqumo ke sokuthi ke uMrs Ngcobo ake amiswe ke anikezwe ke ilifu kuze ke kuzokwazi ukuthi ke kuqhubeke ke uphenyo ke lale ngoma yokuhlukanisa unyaka. Kanza kwethu ziningi izinto ezenzakalayo kuKhozi FM, siningi isiphithiphithi esenzakalayo. uKhuzani akanacala kukho konke noma ngathiwa ke sekwenze njani, ngoba ke nayo phela ingoma eBig Nazo ekade ihlukanise ngo2022 yayikade ke inenyanga eyodwa vo iphumile, yayikade iphume ngoNovember kodwa sayibona ke isuku i-top 10 uKhozi FM. Futhi nje lento ilokhu ke yaqala ngawo ku2018 njengoba ke besho ke nabo ke abasebenzi boKhozi FM. Kuningi okwenzakalayo, kuningi oqhubekalayo kwi-top 10 ke yoKhozi FM. Selokhu iyaphela mhla ka-31 kaDisemba 2023 kodwa namanje isakhona njengoba sekuyizi1 zika February. Asazi ngempela ukuthi ke kuyophetha ngokuthi ke kwenzakaleni. Ngana kwethu ngiyafisa ukuthi ke ngizwe ke uPaula kwakho laphana kuma comments bese ke ungitshela phela ukuthi ke yini etrendayo, yini eyenzakalayo ke lapho ke ngakithi. Ngakini ngiyabonga. Sale kahle.